Hayi, mampela angazi ukuthi ngizokulibekezelela isikhathi esingakanani lephunga lokudla kwakho ngeke phela hayi hayi ngathi kuseyobeka khona isikhathi ngithi nca ebhodweni. Hayi, masiqeda ukulo ukupheka la. Ngiyobe sengikunika isikhaftini sakho sengikuphakele. Ngiyabonga madlala. Hayi ke nkinga. Ungathina nathi ngiyabonga ngakho konke osenzele kona. Hayi ubala. Ubala impela. Kufanele ngiyijwayeze ukuza la yazi. Ngibona abantu bahlukumezekile kakhulu. Angikholwa yonke lento enzakalayo yazi. Abantu ade bekwazi ukubeka ukudla etafuleni bayasokola manje. Hayi. Yayiphula nje inhliziyo yami yazi ukubona isigodi engakhula kusona nje sishabalala nje kanjalo. Nginamaphupho amakhulu ngaso. Wena unzima ukuphupha uhlukumezekile. Wena yena wakhe amaphupho. Usuvele wayohlala noNtanzi-ke manje. Angikaze-ke ngiyitshele ukuthi uSanele Magwazi uyokasebenzele leya ndoda ekhohlalekela kangaka. Bengahlosile ukushiya ekhaya Mbali. Khululeka kazama into engayihlelanga. Kodwa njengoba sekunengane esendleleni nami kumele ngiqine. Ngime njengendoda. Ngenze okulungile enganeni yami. Minyaka eminyaka yonke bengakaze ngiyitshele ukuthi uSanele uyobe nengane yomunye umuntu. Kanjani? Hayi, awu, mampela ethi ethi ngusize. Eh. Wasiza wasiza. Mina ngilokhu ngiyishilo le nto make ngaye eCape Town nizongidweba nizongidweba nonke. Ngihlala nobani-ke mina? Ufuna ukushiya nabo? Sazi. Hayi bo ndoda ngiserious la. Ngeke ngishiye nabo eh Ayanda. Ngeke ngishiye nabo mfethu. Yazi nje ukhuluma ngoma wakho manje ngikhumbuza ubaba. Ubaba usakhumbula iy'nkinga zami zakudala, izinto engazenza kudala, afuna ukungixolela. Ya siyekeni lento le ingiphathisela nje ngosizi. Into engifuna ukuyazi ukuthi namhlanje ziwaphi. Senzani? Hawu, singa noma ikuphi. Kodwa ngiye emaphathini. Okay. Asambe sekhaya, siwenza i-pizza bese sibona noma i-movie ku-DStv stream. Siyahamba. Uhle kani? Hayi. Bye, Musa. Basahamba, basahamba. Sami. Moya. Siyabonga lo moya. Hey yahlupha. Siyabonga. Hey, Hey. waze waphuthuma bo namhlanje. Ya.